sanibonani, iyanibingelela Manyanda Ntokazi. Ngaso lesikhathi esihamba phambili, amakhosi akhala ngokuvalelwa ngaphandle kuhulumeni omusha osanda kwakhiwa. I-Congress of Traditional Leaders of South Africa ithi ithola ukudumala okukhulu nokuphoxeka okukhulu ngokungafezwa kwezethembiso ezenziwa osopolitiki mhlabane bekhankasa lingakafiki ukhetho. Le nhlangano yamakhosi ithi-ke ave idumele ngokulaxazwa nje kanjalo kuhulumeni wobumbano. Athi-ke amakhosi ezinye zezethembiso ezenziwa osopolitiki bamaqembu mhlabane befikile ey'ndaweni zamakhosi. Kwakuyikho ukuthi ayobeka amakhosi phambili emese efakwa kuhulumeni omusha ozokwakhiwa wobumbano. Ngiyibeka lana-ke ividiyo yanamhlanje. Ngifisa ukuthi sihlangane ku-comment section ngizwe umbono wakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Okwamanje ngithi nisale kahle.